Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo njengamanje ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokho okuzwayo ushunyayezwa khona ufundiswa khona kuyafakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi lapho uhlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, kuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa ngokwemibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini njengamanje. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Alaleli nani bazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya engcwele esihola yena yedwa oyisibani sezwe ekhanyisa isibani esizwile emhlabeni izwi likaNkulunkulu uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane ngobungcwele. Amen. Senibingelela nonke bazalwane egameni lika Jesu Kristu uNinimandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni lika Jesu Kristu uNinimandla onke. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona njengamanje ukuba sikwazi ukuhlangana ngegama lakhe ukuze kufezeke icebo lakhe lapho khona esifundisa khona indlela yokuphila, indlela yokuphila esiholela ekuphileni okunokuthula, ukuthula lokho kusilethela impilo ngaphakade, ngokuba wonke umuntu ofe nokuthula nokungcwele lowo muntu unokuphila okuphakade, ukuba akukho okumenza soleke phambi kwaNkulunkulu amphilelayo. Ngakho ke indaba imkanje, into esifundiswayo kule mfundisi ebizwa ngokuthiwa yamaKristu, akuyona imfundiso yamaKristu, imfundiso kaKristu efundisa abafundi bakhe. Akukho le iBhayibheli ekuthiwa khona singamaKristu ngaphandle kokuthiwa saqala ukubizwa ngamaKristu kusukela e-Antioch. Kusukela e-Antioch kuqala sabizwa ngamaKristu, not ukuthi uNkulunkulu uthi singamaKristu. Thina inkosi yethu uKristu and ubaba wethu usezulwini. Thina asiwona amaKristu, singabafundi bakaJesu. So umfundi uyafundiswa indlela yokuphila efanele umuntu othi ufuna ukuphilela uNkulunkulu.
ngenze nje umfanekiso. Uma kuthiwa phila ubungcwele kusho ukuthi impilo yakho mayingasoleki. Siyabona siloke sithi ubufebe, ukudakwa, ukuntshontsha, khona nje lento ekuthiwa ubuntu. Khona ke sokuthiwa usindisiwe. Lento ekuthiwa ubuntu ikhombisa ukuthi ufundisekile yini kusukela ebuncaneni bakho uze ube mdala. Ngeke usukele umuntu omdala kepha ungamazi ukuthi usukaphi. Fanele uqale uthole ukuthi inkinga iqala kuphi. Inkinga iqala ekhaya, inkinga iqala ebandleni ngokuba ekhaya uma beya ebandleni elirong kuzokwenzeka ukuthi nemfundiso yabantwana bakhona bandlebeleke bangabi ngabantwana abahlelekileyo. Kepha abantwana bakaKristu, abafundi bakaKristu babonakala ngobuntu. Kuzoqala inkonzo ufike eqali lapho kuhlanganyelwa khona. Wena uyafika uyazihlalela nje uyaqhumoloza. Kepha mhlawumbe ufike uphethe indwangu. Khona izihlalo wena ucabangela ukuthi kufanele usulele ekhekhe wedwa bese uhlala phansi. Kuba ufike eli ungafike nje bezikhona izihlalo uzisule isihlalo ufika yabona emva kwakho naye afike enze okufanayo. Nisulela abantu abazofika. Mhlambe bazofika late. Mawucabanga ukuthi ufika late manje sekuyaba la usiyaqala useloke enyakazi uyashukuza yabo lo. Kuyenzeka eclassini uthisha uzongena. Wena uma ukuthi ufundisekile ungahamba usule itafula likathisha, usule indwangu yakho iclean, usule ibhodi ekseni. Usule isihlalo sikathisha, ubuhlale phansi. Yazi bazothini? Bazothina uzenza ngcono ufuna ukuthanda uthisha. Akekho uthisha, wena ukwenzela okungekho uthisha. Kwenzeka kufica uthisha ukwenza lokho. Angatshela nabanye ukuthi bukelani kubani. Abantu bayanyanya ukwenza kahle. Ake kuthiwe kwenziwa kahle, kuthiwa umuntu akenze kambi njalo. Bayajabulela into embi, nje ungahloniphi. Ungahloniphi abantu bayakuthanda. Kepha mekuthiwa abenze kahle abantu bayakunyanya lokho. Ukubona kunzima ukuthi enze kahle. Ingakho uma khona umuntu enza kahle noma kuthiwa uyedwa kulezo nakala ezisuke zikhona, ithafu uzitshela ukuthi ungcono wena. Yini ngokuba bafuna ufane nabo bangakunayo ungabi nayo inhlonipho. So mawuthi uza kuNkulunkulu uzokufundisa ukuthi enza komunye umuntu njengoba nawe uthanda ukuthi kwenziwe wena. Ukulethelwa iplate lokudla. Uma umuntu ekulethela iplate lokudla ngalendlela akulethela ngayo, ungafuni ukumenzisa into angafundiswanga, myeke enze indlela afundiswe ngayo nangendlela afuna ngayo. Uma wena ukuthi kini ujabule ujwayele usisi wakho bekunika iplate lokudla athi wena uzojwayela kanjalo wena. Meqhamuka umuntu esezothi wena lokhu kuyakuthusa ukuthi hayi kunomuntu owazi ukwenza kanje indaba lo muntu angibona kanti yinto leyo emfundiso efundisiwe. Uma umuntu ethi engabongi noma kuthi umneka yena engabongi indlela afuna ungamphofu ukuthi abonge myeke akafundisekile. Wena okwaziyo ukubonga bonga phambi kwakhe. Njalo umuntu ukudla bonga. Ungangibona ke ngabongi bese uthi hayi ngizobongelani ngoba akabongi. Kanti ubani owenza kahle? Ubani okumele abukele komunye? Abantu bahlezi benindeni. Abantu bangahlala nento wrong phambi kwabo bebaningi. Eloko mnyathaya ayenziwa wena cha indaba ongenziwa wena. Why ukhomba mina ayenziwa wena? Yini abafuni ukwenza kahle ubona umenza kahle uyalahla. But mekuthiwa akwenziwa amabhuluko oqops kudwetshwe makwenziwa imidwebe emzimbeni uyafuna ukuyenza kepha into ayinamsebenzi ayisile futhi. Kepha into elungile bekuthiwa hayi qoka kahle uhlonipheke hayi akuyaxatshwana. Ngoba yini usebonile lento lo moya lo poison sokungenile siyawuthanda. So thina njengabantu ekuthiwa baphila impilo efanele ubungcwele sifanele ukwenza kahle phambi kukaNkulunkulu hayi phambi kwabantu. So uma mina ngikhombisa uthando angakhombisa uthando ngoba ngifuna ukujabulisa abanye abantu khona bezobona ngazi ukuthi mina nginothando mangiliphile uthando mangilenze uthando malibonakala uthando kimi ukuba yini ngiphila impilo efunwa uNkulunkulu. Akekho umuntu ongacasuki, akekho umuntu ongoni. Kepha uNkulunkulu akavuni ukuthi wena uhlale esonweni. Uthi uNkulunkulu uma kwenzeka ucasuka ungoni.
ukuthi iba nakho eqondeni kwakho ukuthi uma kwenzeka umuntu engihluthula ngingamncapheli ngithi ncaha, ngingamthuki ngenhlamba, ngingakhulumi into ezomenza ukuthi lo muntu ahleze ethi mebuka mina athi lo wangibiza ngesilimo. Noma ngelinye ilanga abanye abantu bethi ayingeke akuhlala niphile duma lento wayisho ekuqaleni njalo. So kubalulekile ukuthi into ekhuluma onginike lencwadi le yaJakobe esahluko 4 sahluko 3. Ngifuna understand ukuthi uma ukhuluma fanele wakhe ngomlomo wakho. Ukuba uma ungakhi uyabhidliza. Ungathi umuntu mengekho ukhulume kambi ngaye. Ngcono ncoma umuntu mengekho ukhombisa ukuthi uyabona okuhle ngaye. Ngoba uma ukhuluma ngaye kabi engekho lo muntu ngeke aze akhule. Uma sekwenzeka kufika kuyena ukuthi wena ukhulume kabi ngaye engekho uzomphatha kabi kumlimaze. Ukuba wena bona inhloso kulo muntu abe right akhule ubuzombiza nobabili inkulumo uthi uyabona kwepho ukuthi u1 no2 awukho right. Wenza kanje angiboni kulungile noma akufanele wenze kanje. Umsize kunokuba wena usizakale ngobubi omunye umuntu bese ukhuluma kabi ngaye. Wena usikhohlakala. Khona ukuthi usindisiwe. Khona ukuthi uyakholwa. Lento yenzayo ukuthi ufune into ozoyikhuluma kabi ngomunye umuntu ikhombisa kona ukuthi wena ngaphakathi ubolile. Ubungcwele abusho ukuhlangana ndawonye sicule sifunde iBhayibheli simemeze ukuphila phela lento le oyizwe la. Thiwa yenze. Uma kufika umuntu wenqunu wena unezimpahla eziningi why wena uhlule ukumupha kunalokho lokulandula. Uthi hayi phela ngiyayithanda kakhulu. Thiwa umnike lo mpelo oyithandayo ukuze ukhombise uthando. Why umnika amasokisane embobo? Why umnike ihembe sedabile ongasanqhubi? Mnike nawe njengoba umthanda umakhelwane wakho noma uzithanda wena mthande nomunye umuntu. Ungalahli into kumuntu, ungalahli ukudla kumuntu. Muphe ngothando, mgqokise ngothando, mphuzise ngothando. Ungakhulumi izinto ezolimaza umphefumulo womunye umuntu. Ngokuba lokho kwenza wena ufe. Unokwenza ukuzibona ulungile wena. Ngisho ungahlakanipha esikoleni uphase ukuthi uyahleba nje ufile. Ukuba lo moya uzosuka nawe esikoleni, uye university, uye ekhaya, uyahamba emsebenzini, unuka nomoya obolile wokuhleba, ukukhuluma kambi ngabanye abantu. Ukumbona nje ave ezitshela nje uzafaka iperfume khona sokuzwa nje ave ezitshela ukuthi ungcono. Akashintshi njalo umbalo wodwa ngathi inkomo, ave ngazithandi. Awukazi uzumnika insipho, awukazi uzumthenga into yokugcoba, awukazi umthengela impahla zokushintsha, kepha unesibindi awazi ukuthi yini inkinga. Unesibindi sokuthi ukhulume okubi ngayo. Yabona lento ethi ubungcwele akuyona into oyigqokayo bese uyahloba ngayo. Into oyiphilayo, ukuyigqoka ngokuyiphila, kusho ukuthi izwi elifike kuwena lisebenza ngaphakathi. Bese liguqule indlela ocabanga ngayo, likushape nawe ubone nje ngiyathanda umuntu angibize ngesilimo. Ufuna nami ngeke ukuze umuntu ngesilimo. Ukuze noma sekubiza ngesilimo ubone isilimo sikubiza ngesilimo. Mina ngeke ngisibize ngesilimo. Ngiyokuthi kulungile phela. Isilimo ngi-right. Because mewuthi wena uphindisela okubi wena uyisilima, wena uyisidwedwe nawe uyisidwedwe. Uthi asho kunye ngaphezulu kwaloko. Okusho ukuthi nina vele uphethe uparafini, uphethe umlilo, uphethe le spirit, uyafaka omunye uyafaka umlilo ugcina ungasacisheki. Kanti wena ohlakaniphile uyakwazi ukucisha umlilo walo muntu lo yena ongenakho uqondo. Ngokuba kuthi ungaphindiseli okubi ngokubi, kepha phindisela ngokuhle okubi. Phindisela ngokubi ngokuhle. Mekuthiwa isibani sezwe, bambalwa abantu abayisibani sezwe. President akuyona isibani sezwe. Unodolo ubekiwe lapha wasehlala abantu abaningi eParliament. Nobani nomqondo wakhe, nobani umqondo wakhe kuyabekwa laphansi kuyahlanganiswa kuphume loyo mbhalo lowo kube into ekuthiwa isawuphasisa. Bese kuthiwa ke hayi president uzokhuluma. Akazi ayikho into akumelela icabanga ngathi ngifuna kwenzeka nje eSouth Africa.
upresident usebenza ngabantu abasephalamende okuyibona abamnika imbono yabo. So leyo mbono leyo uma izosebenzela izwe, noma ngabe kuthiwa izobulala izwe noma ngabe izoguqula isizwe, kepha as long as loyo nto leyo izokhulunywa phambi kwabantu fanele iqale eParliament, upresident akumenze hlakaniphe. Umuntu okwazi ukuvela phakathi kwabantu akhuluma into azoyizwa ayinikiwe, president akazikhulumela okwakhe. So ukuze ubonakala ukuthi wena uyaphila uyisibani sezwe, phila njengoJesu. uJesu into ayilethe emhlabeni ukuthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ungantshontshi, ungabi ufakazi noma ufakazi ezindabeni zamanga. Usho ukuthi lokho uma umuntu umngani wakho wenza kabi, ungathathi icala lakhe ngenxa yokuthi wena uthi umngani wakho, ngokuba kunokwenzeka lokho unoholele ebubini. Uyabona ukuthi ngelinye ilanga abantu bavumelana, hayi ubani akayenzanga into ukuthi benginani, okay, sebeyaxabana bodwa. Phela lo moya ngithi awuphelile ngoba uyaphila phakathi kwabo. Sebeyaqala bamemezana. Vele wena ngakuvikela ubani ukuthi wena wakwenza ukuthi so namahloni. Awusokwazi ungishawode kanje pho. Yini uhamba ufakaze ezindabeni zamanga, uthatha ufakazi wamanga. Limela iqiniso. Uma wrong vuma nithi ayibhedile la. Akekho umuntu ozobulala ukuthi ubhedile kutshela wena. Uvume phambi kwaNkulunkulu kulungiseka wena ngalesikhathi uvuma wena ukuthi ubhedile. But yabona ngalesikhathi uqinisa ikhanda, ngalesikhathi uNkulunkulu ekuyeke ekunikela kunomoya wani ukuba yimpumputhe. Ngakwenzeka siyabona sonke kanje. Kepha khona lento yokuba impumputhe ukuthi uyisilima ngamanye amazwi. Wesilima ngale ndlela yokuthi wena uzibuthi uhlakaniphile. Awuzwa noma ukhuzwa, awuzwa noma uboniswa, wesilima eseqile. Uyaphikisa unenkani, uyafokofisa, uthuka ihlamba, awufuni ukudakelwa wena. Ngoba yini? Lo moya obula ungakhuzeki. Wena ngokwakho uthi ngihlaza mina, ngifuna ukubhedela mina. Awungibhedela yovo kusakaze mina, ngikhuluma kakhulu mina. Ushaya mina yazi. Okay, uyakhuluma ke phela, zonke ehlisa umoya. Hayi, uyabheka uDlamini. Hawu zonke. Ukuthi nje wayathakatha uDlamini, hawu. Wambona phe thakatha uDlamini. Sokhuluma into ongayazi. Abantu abasaba uDlamini sebebheka wena uzondo ongezwa. Kungcono ukuthi ukuthele nje, sohlale phansi wathi utheliswa into esikhulunyiwe yaqasula wathi yabona lento le iyangicasula. Angeke ibambe kusafuna ukushawa umoya. Kulokuthi wena nje hayi kahle mhlengi, hayi awulithekene lo, hayi bomhlengi. Angibona kune demon elingivala ukulalela nokusizakala ekutheni ngiqonde noma kumele ngichasisele. Kunabantu abayinjalo. Uthola ukuthi inkulumo ofanele ngabe iyalungiswa kahle njengabantu abaqotho, ayithatha ayiphendule abantu abafana nemidlwebe. Inkulumo nje eqondile nasezinganeni injalo. Omunye ufuna ukukhuluma, omunye uyamemeza, omunye ufuna ukukhuluma, uyamemeza. Mina ngoba bese khuluma ufuna ukulalelwa yena. Kepha wena wenza into ofuna ukuthi wena ungakwazi ukuzwa, kepha wena bese ukhuluma ufuna ukulalelwa, ayiqondanisi lonto ukuthi ibe khona ukuqonda kulo mpilo kanjani. Njengoba ufuna ukuthi abantu beze kuwe, nawe enza kubona. Iba ukukhanya. Ufika kungcolile, ungabusamemeza kakhulu. Cleaner. Hayi ukuthi uyisilima ngoba uclean. Yazi kufunda bani, funda wena. Yabona beke lishiya iphepha phansi. Loyo nto leyo yenza ngisho sevuka emzini wakhe. Abanye sekungcolile sekugcwele amaphepha sekumnuka endlini yakhe. Ngoba yini? Azange afundiseke. Wena ufundisekile kuthiwa hayi ngoba usemncane nabantu abadala. Korobha. Washa izitsha. Washa impahla zakho. Enza homework. Isikhathi sokulala, yonke into uyafundiswa ukuze noma somdala ungazithola sowulethe emsebenzini, ungazithola ingcolile endlini yakho, ungatholi emsebenzini uvuke ekuseni wageza ubuso ufike phakathi kwabantu unuka amakhwapha. Ini uyafundiswa. Ayakhuluma nawe, mina awulapho ufuna ukushawa impela ke lapho.
Ulapho khona kufuneka ushaka onginika incwadi ezaga sahluko 13 so la uverse 1 ilapho khona esekumele ushawe ngoba kule demoni lokuduba nokudikila nokudelela selingenile ukuduba ukudikila ukudelela sekungenile umntwana uyakhuliswa ingangithi lo yakhona uyokuveza ukuthi uphuma ekhaya elinjani Ingoba uthatha nginike bright ngini ebabala ningamini mawuthatha uthatha ubhekele indlela leyo ufundiseke ngayo mawufuna into ema ngifuna ama exercise of4 esikoleni bathe siwaphathe awu uyafuna hamba phela ufuna apha ngiyanda ukufunda mina afundisekile awukwazi ukuzithoba ukwazi ukuzehlisa uhloniphi awunike phansi eBhayibhelini indodana ehlakaniphileyo iyalaywa nguyise umuntu ohlakaniphileyo sakhulunywa ngomuntu ohlakaniphileyo uyalwa ubaba wakhe ubaba wami mina uNkulunkulu lo wasemhlabeni ubaba wasemhlabeni uma ubaba wami wasemhlabeni engahlakaniphile nobaba osezulwini ohlakaniphile unginika ukuhlakanipha so angibambelele ngokuhlakanipha okuphakathi hayi ukuthi ngizomhloniphi ubaba wami wasemhlabeni ngoba ngithini hayi akanakho ukuhlakanipha kwasezulwini cha lesi iBhayibheli ihlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe ningezweni so inhlonipho into yokuqala ekhombisa ukuthi wena ufundisekile awukwazi ukuthi umuntu omdala uyakhuluma utshele mina ke uma owayengikhulisa ngabomazi uJesu ngisanda kumazi ma wayebuya sithuke nathi sigangile verse ingane sithuke ke hayi ubaba wakho uqala nje akakaze aze akhiphe ngishinapkeni lokhu kwasho kwaqina ibuhlungu lonto le uhambe ubuye vele ukuthi hey uma njalo uyangithuka njalo ngobaba so silalela lo mculo wasezweni Eminem I'm sorry mama I never meant to hear into kanjalo nje but lebo manje usho izinto ezithukuma wakhe Lily Wayne number 2 inhlamba ekhanda lami kugcwele ukuba kuhlaza nje inhlamba so ngelikilanga ke uma kwaphazamisana ngomoya sengimphendula ngibuke ngithi yazi ngibe lengane ebolile ngithi sinhlanje ngibile nje ingane ebolile entshontshayo eqamba amanga engezwa uhlonipha uma ukhazathi uhlonipha bona ngaphandle kepha la ekhaya uhlonipha kanti naye imbewu ayixalile kwesinye isikhathi sezinto azikhulumayo wona ezenza ukuthi ugcine ungasafuni ngisho umlaleli uma wakho ubuhlungu obuzwa ngaphakathi kanti naye ukhulisa ubuhlungu obuzwa ngaphakathi siba u6 sonke sihlukene ngobaba akekho noyedwa nobaba uqondile engathi sizalo baba oyedwa sonke so manje lempilo le yokuthi uma akayakhaza uthi ke mkhonyana wami phela ke emshadweni yonke into yenze nje ethi uyadlala kwasekuphuma ingane so leyo nto leyo yasiletha umthwalo phezulu kwakhe kungekho noyedwa ubaba okhona phakathi kwethu angikwazi ukuthi ngizolahla uma manje ngimthuma mina bengazi naye izinto azenzile ubengazi sonke senza amaphutha singenakho ukuqonda akekho wenza amaphutha enoqonda so kunemoya ke wezikhishwa umuntu ephikishwa uNkulunkulu uze ngibone namhlanje ukuthi ngibhedle kangakanani empilweni yami sengiyabuka ukuthi uNkulunkulu akayifuni le nto indaba engezwe mina bengihlo ngandlela so kuright ukuthi umuntu osemva kwami ongaphansi kwami ngimvumele ukuthi abe lento engibe yiyona ngikhona sengifundisekile na sekumele ngisize phela ukuze naye akhule abe umuntu oqondile akuseyena umuntu engizalwa naye sengisiza nabanye abantu abadala ngokuba ngikhuluma amazwi okuphila so sengikhuluma sekusiza abantu abagcwele umhlaba wonke Eastern Cape Vryheid abantu bajabiswa yilo Jesu abantu basenyameni abangamqondi nabantu abasindiswa abangamqondi ukuthi uJesu uthi phila impilo engcwele ungasoleki ngomthondo ungasoleki ngamanga ungasoleki ngokufaka sezindabeni zamanga ungaphiki ungafeki ungabi isidaba ungabheka ugwayi ungahamba ufakaza ezintweni ongazazi ungazibandakanye nezinto ezongcolisa igama lakho negama lami mina uthi uyangikhonza impilo yodlame iyayiqhelelana nayo
impilo yophuzo namandla uyaqhelana nayo, impilo yokuhamba nezigebengu nokuphatha imbese ugwaza abantu nokudla idakamizwa uyaqhelana nayo, impilo yokubuka izinto ku TV esingenakho ukuphila emphefumulweni wakho uyaqhelana nazo. Why? Because kuwena sekufike amazwi okuphila akhanyisa ukuqonda kwakho ukuthi impilo ayikho ngezinto eziphathekayo nezinto ezijabulisa inhliziyo yakho, kepha ingezinto ezijabulisa uNkulunkulu, ukuba ukujabula koNkulunkulu ukukhululeka kwakho. Uma uNkulunkulu engajabulile, ngisho ungajabula kanjani emhlabeni, unemoto, unemali, unakho konke okudingayo, kepha ke kuthiwa kwababi akukho ukuthula. Awukhulumisani nomakhelwane wakho, unabantu obenza kabi ukuze kuphumelele wena. Unabantu batshela emehlweni ukuthi uyabazonda, uyabanyanya, ubakhwifa ngamathe, ufile wena. Lento ukuthelo ohamba nayo ithwele ngesifuba sakho, igqubu lelo elibulele wena liyithuna lakho, ngoba akukho ukuthula kwena. Awukwazi ukuqhamuka kuthiwa awunanga umhlengi, kunjani umhlengi? Kungcono ukuzondwa abantu vele abakwezondela iqiniso, abakuzondela uJesu, ngokuba uthi uJesu ke kwincwadi yaMathewu sahluko 5 verse 11 bese ubonele incwadi ezakhe sahluko 5 sahluko 13. Incwadi le yaMathewu sahluko 5 verse 11 ifuna understand ukuthi ngamani ungizondele iqiniso, ngoba impilo engiyiphilayo iqiniso. Angiphile ukujabulisa abantu khona bezothi mina hayi bayangithanda ngoba no, umuntu akakuthandele akukhonzele iqiniso, ube isibonelo nakubo labo uphila nabo. Ungabe umuntu okholwa ngomlomo kepha ngesenzo ufile. Incwadi ngokuka Mateyu sahluko 5 verse 11 nibusisiwe nxa benithuka, nxa uthukwa, benizingela, uzingelwa, bekhuluma konke bese kukhulunywa okubi ngawe, beqamba amanga benza ngenxa njani? yami, beqamba amanga ngenxa yami. Ngenxa yeqiniso uJesu uyindlela yokuphila yeqiniso. Uma ufuna ukwazi ukuthi yiphi uJesu into ayizele, into ethiwa inkolo, ubona ukuthi wena iphi impilo ekulungele. Uyakholwa ukuthi amazwi kaJesu awuphila, ubambelela kuwo kuphela. Ukholwa kusho lokho ngokuba ukhuluma ngokukholwa uJesu. Akakhulumi ukuthi ngizovula inkolo yami entsha. Uthi bonke abantu abaphilela uNkulunkulu benza intando kaNkulunkulu. So simizele ukuba sizophila impilo yeqiniso. Impilo yeqiniso iyona lemiyalelo esinikiwe. Thanda umakhelwane wakho ukuzithanda. Ungaphindi, ungeni, hlonipha uyihlo nonyoko. Thanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. So uJesu uthi ke nibusisiwe nxa benza lezi zinto ezimbi ngenxa yakhe. Manje bemezozenza lezo zinto vele kanti uyathakatha, vele uyazonda, vele unamanga, vele uyantshontsha. Ayikho into ongazi ukuthi ubusisiwe ngayo. Mesikhuluma singabantu bakaNkulunkulu, sikhuluma amazwi azokhipha umuntu obumnyameni azibona ukuthi yena impilo yakhe ayisafanele ukuphila nabanye abantu, mhlawumbe asafanele ukuphila. Thina sibuyisa ithemba lokuthi hayi ikhona impilo. Ingaphezulu kwalokho okubonayo futhi impilo. Ayikho ngalezi zinto wena ocabangayo ezikwenza ukuthi ube nengcindezi. Ngifuna imali, ngifuna imisebenzi, ngifuna lokhu, ngifuna lokhu. Ya, mawungakutholi ukuthi awunako ukuphila, cha, usaphila nje. Uyalala udlile nazimpahla zokugqoka. Nondawo yokulala. Unabantu abakuthandayo ngaphandle ukutshela bayenza nje ukukhombisa uthando. Lisakhona ithemba lokuphila. Usengakwazi ukuthi uphinde futhi ufinyelele kulezi zinto ozifisayo ngesikhathi esibekiwe. Asiyeke ukuzimumela isikhathi ukuthi ngo-2025 ngifuna imoto, angisayithola ngokuthi iphupho lami lifile, yini engisayiphilele, angihambe ngohlala ethaveni. Uhambe uyozenza isibotho ngenxa yokuthi into obuyifisa yenzakalanga, futhi wena uyamlinga uNkulunkulu wena. Mawunoqonda understand ukuthi ngifuna ukuba nekhampani ngolunye usuku uma uNkulunkulu evumile. So ukuya kuleyo ndlela yokuba nenkampani kuqala ngalesikhathi wena usebenzela uqoqa amaphepha amancane, uzilolonga, uthatha lezi nyathelo ezincane, unyathela ngakhona ngalo ozophumelela khona. Ngeke uvele uphumelele lebhedeni bheke phezulu bese kwehle nje inkampani, kwehle icertificate, kwehle fanele unyathele, thatha isinqumo. So yonke into inesiqalo, inesiphelo. Uma amaphupho akho eqala engqondweni agcine engqondweni, konke kuzophelela kuphi? Engqondweni. Kepha uma amaphupho akho elandelwa isenzo
ngaphandle kokwenza ubugebengu nokugwaza nemkhoshosho ukwenza izinto ngonembeza umsulwa ukuze nangelinye ilanga ukwazi ukuthi ume phambi kwabantu ukuthi uNkulunkulu ungimisile. Angeke uze ungusola ukuthi ngathatha okwakho ngezokuthi ngimiswe uNkulunkulu ukuba lokho ngicelekele ngesikhathi ebesibekile wanginika wathi akekho futhi ongakususa noma ungakuthatha. So okuvela uNkulunkulu akekho ongakusola. Kepha uhamba ngemoto utshontshe inkomo zabanye. Uthenga imoto yonkondaganda lo uyabulala. Uyasoleka yonke into oyenzayo uyasoleka. So impumelelo yakho isobala ukuthi vele akuyona impumelelo. Uthwele siyamazi. So uyaziwa indlela ohamba ngoba kuthiwa ayinuki ingosi wakho. Kepha mebekhuluma ngawe ehambeni kwakho ebungcoleni lo babeka amabala wena uyazi ukuthi uNkulunkulu wakho ukunikele lokho ngokuba vele ulinde yena wakunika. Lezo lonto leyo. Abanye bathi yabona lapha kuyagwaza ngeke uzungene lapho ungagwazanga. Wena ufike noNkulunkulu wakho. Afika kuvulela indlela. Ungene. Hayi ungene kanjani ugwaze ngamalini angizange. Hayi namanga akekho uzungene lapho ungagwazanga. Cha angizange ngihamba lobuza kwazanga. uNkulunkulu ufakazela inhliziyo yakho ukuthi wena umethemba kangakanani. Vele uSathane ufuna labo bangamethembi uNkulunkulu. Abangamethembi uNkulunkulu uthi lapha kwincwadi yaJakobe esakhiwo 1 from verse 5. Ebatshela ukuthi uma ufuna ukuhlakanipha woza kuNkulunkulu. Bese ungakufuna ungathi ithini incwadi ezakhe esakhiwo 13 verse 1 ngifuna ukuthi uyizwe. Yabona kutshele into engithandayo ngoNkulunkulu anginike izwi lakhe. Wanginikela ukuthi ngazi lona izwi lakhe ngikhulume ngalo. Ngingathi bese ngikhuluma singese ngigigiyela abanye abantu. Ngize ngathi ukuthi ngiyashumayela kanti mina sengigigiyela. Mina benginenkinga nomuntu enza into ephambene neBhayibheli ngiyoqonda ngqo. Phambi kwabantu ke lento ekhulumayo into yenzayo ayifakazelwa yizwi futhi akuyona ukuba izwi lisho kanje. Yakuzongithini? Ngeke ngikhulume ngemizwa yami ukuthi mina hayi nina wrong niyaphetha nina nezinto engekho right. No. Ngifike u1 no2 no3 iBhayibheli lamsana bese ngikuthathe kufaka encwadini. iBhayibheli lithi kanje wena lokho okukhulumayo ukuthathe lapha. Sikhuluma ngemizwa besikhuluma ngeBhayibheli. Sikhuluma ngokomoya ukuba sidila nemimoya egqilaza abantu ebopha abantu babe izigqila zemsebenzi kaSathane. Akekho umuntu oSathane. Imisebenzi kaSathane imimoya uSathane lokho ifaka la kuthina la. Ungafuni ukuyeka insaba. Ungafuni ukuyeka amawigi le, ungafuni ukuyeka uphethe izinzipho, ungafuni ukuyeka ugqoka amabhluwe. uSathane uyakubopha kulezinto uzithande but nomuzi zizuzisa awunaqonda. So uma unoqonda ubona ukuthi ayingeke lezinto lezi ziyangiwaste. Yonke le mali yami ngiyiwastayo la ngilokuthenga imakeup ngiyazipenda njalo ekseni but manje bese ngiyolala mengivela kubantu ngivela ngomunye umuntu bese ngiyolala ngomunye umuntu bengivuka ekseni ngomunye umuntu obona emgaqweni izolupenda ubuso uyafika ekhaya ngisazocela umhlengi sengiyavela kuthiwa hayi awuyena hayi ngimbonile izolo bathi umzimba wena. Yebo manje ubuso sengiyasho ukuthi mina ubuso bami ngihamba phakathi kwabantu ngiqamba amanga ngabo. Enezonto le fakele wig yakho mase uqhamuka phambi kwani nomoya umoya uyishaya wig ibhekele bese vele kusale iphethe ihose ekhanda namagoda akho wabophile okunuku ngaphansi kepha uhlobe ngento engazokuthi avu clean. Yazonto le sekuyihlazo manje sokuthi awena okusho vele lento lena uyabona ukuthi iyahlaza lento enzayo. So mase kuyagijima manje kubanjwa lento lemsila wakho yashi izonyuka wena. Ngiyabonga so ushaya amahloni manje selokuqala azobakaza simele ufake phela lemkhuba yakhe ekhaya. Yathi eksena sisakwazi ukuvula umoya hayi lento izophephula inwele zami akuzona zakho nje. Sibangile inwele uzokufakela ozithengile umosha imali yakho nesikhathi sakho ngezinto engenamsebenzi. uNkulunkulu ukudalile waphelela umuhle kepha wena uyamphika uNkulunkulu ngezinto lezi ufuna ukuzifaka awubize nabaphumile. Yayizonto lezo nike indodana ehlakaniphileyo iyalaywa nguyise. Lokho ohlakaniphileyo uyayalwa nguyise. Kepha isideleli asilaleli ukukhuzwa. Lokho odelelayo akezwa umekhuzwa. Umuntu uyadla okuhle ngesithelo somlomo wakhe. Umuntu uyadla okuhle ngani ngesithelo somlomo wakhe. So izinto ezikhuluma ngomlomo uma zizinhle lezo zinto siyokwenza ube nobudlelwane nabanye abantu nokuthula. Ingakho lithi umuntu uyadla izithelo ngomlomo wakhe. Yebo umphefumulo wabambulazayo uyadla okudlwangudlwangu. Umphefumulo wabantu abangekho stable
futhi abantu onginikeke lencwadi yaJakobe sezobhalansisa lento engifuna ukuyisho ngoba ngifuna ukuthi understand noma uqonde ethi ke uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha yes makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle. So uNkulunkulu uyakunika ukuhlakanipha, akunika ukuqonda. Kepha lokho sesikoleni akufani nalokho uNkulunkulu ngoba wale emhlabeni. Lokho kwasesikoleni umuntu uzokutshela ukuthi yabona iaphula liyawo mise ngasaphindela phezulu into sonke sibonayo le. Batho kwaNkulunkulu ukuphila nabanye abantu. So uNkulunkulu methi uma umuntu efuna ukuhlakanipha noma esokuhlakanipha makakubuze kumina engangabazi. Obapha bonke ngobuhle engajakali. Yes. Khona uyakuphiwa. uNkulunkulu uza kumnika ukuhlakanipha. Kepha makacele ngokukholwa. Imali, uma uNkulunkulu ungakholwa ayikho into ongayithola. Akekho umuntu ongathola into uNkulunkulu ngakho. Ingakho abantu bethatha izindlela ezinqamulelayo. Befuna ukuthatha amanzi yabusisiwe, bethatha amaqhibi, bethatha amafutha. Behamba izangoma, behamba izinyanga, behamba abathakathi because bafuna izinto ezisheshayo. Kepha lokho ucela uNkulunkulu, uthemba kuNkulunkulu kuphela. Uyena futhi oza kukukhuphula uNkulunkulu kuphela. Akudingi ukuthi ube nemali ukuze abantu bakuzwe. Ngokuba ungaba nemali ube isilima sokugcina. Ngokuba vele unempakamo ngaphakathi ubothi wena ukhuluma uzwakala ngoba nako abantu ufuneke baguqe kwena ngoba unakho konke. Uyisilima. Umuntu ohlakaniphile uyena ongasindisa abantu abangazi noma kuthiwa banemali ngokuhlakanipha ovela kuNkulunkulu ngaphandle kwemali. Ukuhlakanipha akusho ukuthi unemali engakanani noma unengcebo engakanani. Kusho ukuthi into oyikhulumayo ngabe iletha ukuphila noma ukufa na. Ezo nto leyo. Banike. Yaba makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho. Ngokuba ongabazayo. Lo ongabazayo Unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya. So abantu bafuna uNkulunkulu bengamethembi ayikho into abangayithola ke isho usuthana. uNkulunkulu umnika ukuhlakanipha okudlula abantu abakele esikoleni ukufunda nabantu ekuthiwa bangabafundisi bakele esikoleni. Hayi lokhu kokuthi uzohlakanipha kulezi zinto abazazi nje sikhuluma ngokuhlakanipha kwempilo. Okwasesikoleni ingakho uthola incwadi noma icertificate noma iphepha lithiwa i-degree noma i-honors. Ngenxa ukuthi lento ade beyinikela bethi funde futhi uyayikhokhela utholakale ukwazi ukuthi uyenze lonto baze bakunika lo maphepha. So ungahamba uyofuna umsebenzi uqashwe ngalo lo phepha. Manje uma unikwe lokuhlakanipha kokuphila okuphakade awuphileli ukuyoqashwa uphilela ini ukuthi uNkulunkulu ajabule ngothando akunike lona nawe walinika omunye umuntu. Yayizwa lonto leyo. Ngakho makangasho lo muntu ukuthi uyakwamukeliswa Yes. Inkosi. Umuntu onhliziyo mbili. Umuntu ofuna oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Uthi kumele emthembe uNkulunkulu kepha kamethembe uNkulunkulu. Mase uNkulunkulu ucabanga izinto zakhe ezingamsindisa. Lo muntu lo unhliziyo mbili. Ngeke azathole lutho uNkulunkulu. So buyela ngale ke kuleya ncwadi leya. Ayaluluzana yezakhe. Bese siyavala. Incwadi Izakha isahluko 13 verse 1. Yes. Indodana ehlakaniphileyo iyayalwa nguyise, kepha isideleli asilaleli ukukhuzwa. Igenge eningi ihlala emgaqweni ibhema insangu idle ihungu ahlala ngaphansi kwemigwaqo ngokuba azange bezwe bekhathi betshelwe. Nasesikoleni abanye abaningi batshela bahlakaniphile baze balwe nothisha bafinqa amanqindi. Lo muntu uyafundisa lo khona usedlulile. Wena uzibothi ustudying wena ufuna ukuthi ngeke uzugolozele. Vele bakhona othisha abayizibhukuphuku. Baningi bayizibula. Abangafundisekile nabo. Ufundela ukuthatha le qualification. Yabona into engikutshela yona ukuthi mina ukuhlakanipha kwaNkulunkulu ukwenza ukuthi ukwazi ukungena le kuthiwa khona izinhlanya ufike uhlale nezinhlanya. Uhlala kanjani ezinhlanya? Ufike uwenze izinhlanya ziphile ukwazi ukukhuluma nezinhlanya. Ukuba uphiwe ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. But umuntu oyisiwula mefika phakathi kwezinhlanya ufika khomba izinhlanya uyahlanya wena uyabheda wena nohlanya lidala no uyahlanya no uyabheda mase bafika uziyashaya nezinhlanya. Kepha lo muntu kube fundisekile bezokwazi ukufika phakathi kwezingane ezimdlwemba afika ziguqule azitshele ukuthi impilo mngani wami ayikho kanjalo. Asuse kube uthisha afake kube umzali phela ngithi umzali nje lapha lezi ngane uyazizala noma kuthiwa ezinye ziyamela eduze but ngokolwazi uyazizala. Veza phela ukukhula kwakho nokuqonda. Hlala phansi bayitshela abantu ukuthi hayi yabona nje noma ngayo
baningi bahlela lapha emgaqweni, baningi bafuna ukubalekela emateksini, angisho abantu emateksi ayabheda, but ukubalekela isikole ugijimela imali nalapho ufika ugcwala udlame ngoba ingqondo incane. Bambalwa abantu abaqedile isikole bafunda bashadile banemindeni yabo baphila kamnandi badrive amateksi, uzwa ukuhleli nabo khona izidididi zabantu ezihamba zibalekela emateksini zibalekela iqiniso lokufundiswa esikoleni. Zigolozela othisha zifuna ukufika late esikoleni, ufika ubhema insaka esikoleni, ufika ugolozela othisha homework akayenzile, akagqokile uniform ephelele, umuntu nje ozoxova. Bese kuthiwa lo muntu angaba nekusasa eqhakazile esabuka iTV kuze kushawa u12, ubuka izinto nje kuyaliwa izigebengu nje, emva kwalokho uyafika esikoleni nalengqondo le ufaka uthe emlomeni. Ntombazane ifaka isikete especial esiveze imswephe ezinqa. Ufundela ukuba isigebengu uke esikoleni, ufundela ukuba umahosha uke esikoleni. Ngeke kuphase konke. Ngeke kuphase konke, uzophasa kodwa. Eyizolonto lezo. So mawuthi ufuna ukwazi impilo, uNkulunkulu uzokufundisa impilo. Funda ukuthobeka, funda ukulalela. uNkulunkulu uyena uzokufundisa. Baningi othanda ukulaywa uthanda ukwazi. Lo othanda ukuyalwa uthanda ukuthi akhule ngolwazi. Ozonda ukusolwa Lo ozonda eyizolonto leyo bazothi wena uyasithuka wena kusho iBhayibheli. Angeke ngikhulume into engisusele ekhanda lami. Ozondwa ukuyalwa kuyisiwula. Isiwula ngolimi lesimanje isilima, bathi abanye isiphukuphuku, abanye bathi isidimdim. Ngoba yini utshela izinto ezilungile noma ezingalungele wena ukhetha ukwenza izinto ezingalungele. Uzoblame abantu sovuka emshiyeni noma esibhedlela lapha sebegwazile sebedubulile wesibhedlela. Amazwi okuthi ke ngikeliwe azobuya, ingakho abantu abagcwele impakamo kunzima ukuthi noma elungisiwe abuya azovuma ukuthi hayi cha. Kukancane uthola abantu abakanjani abazobuya bazothi hayi cha uqinisile ngiyabona ngibhedile. Awuvumi wena, uvuma phambi kwaNkulunkulu, wena uyafakaza ngoba umtshele iqiniso. Uze kwenza isibonelo eBhayibhelini ngendodana yolahleko. Ubabuya unayo yonke into. Yena ibona ukuthi hayi umphilo ubaba kanginike manje ifa lami. Yalithatha ifa iyahamba yolidla ezweni, ilidla ngendlela engahlelekile. Bese kufika isikhathi esizokuhlupheka, sekumele manje iblusizi ngulube ifuneke manje isifisa nokudla lezingulube. Isiyakhumbula ekhaya. Yayizonto isiyakhumbula ekhaya ukuthi ekhaya kuyabuswa. Izinto phakathi ngizofika ngisho kuba ukuthi angisafanele kube indodana yakhe, okungcono angidle nezisebenzi zakhe ngoba ziyalala sisigilisi. So ngifuna ubuke lento ngamaside amabili. Bese ibuya lapha iyabuya izitshela ukuthi ubaba uzothi hayi woza hamba uba isisebenzi lapha udle njengabo. Ubaba umamukela ngothando ngoba sebuya ingqondo. Umuntu makade onile ibuya ingqondo musa wena ukuziphakamisa ngaye. Mkhombise ngempela uthando lokuthi lento abenzile ngoba usiyayibona nawe uyamthanda. Baba ukuthi hayi ungasekela saba isisebenzi, nithatheleni inonduzana igown ezinga nimfake neringi, nimlethe nama-sandal ukuze kujatshulwe nihlabe nesilwane esicebileyo ngaphezu kwezinye ngokuba indodana yami le ibelahlekile kepha manje itholakele. So kanjalo-ke nathi uma sola lemhlabeni sesiphenduka ingqondo yethu kujabula uNkulunkulu ukuba besilahlekile kepha namhlanje sekubuye uqonda sabuyela kuyena. Awubuyeli komunye umuntu ubuyela kuNkulunkulu. Ezolonto leyo angibizela abantu ebandleni lami anginalo ibandla. Ngibizela abantu ekutheni babuyele kuJehova, babuyele kuJesu, babuyele ekuphileni kweqiniso. Ezolonto leyo funda ke Bright. Umuntu uyadla okuhle ngesithelo somlomo wakhe, kepha umphefumulo wabambulazayo uyadla ukudlwangudlwangu. Inhliziyo ngecala elithola ukuphumula. Olinda umlomo wakhe ugcina ukuphila kwakhe. Lowo olinda umlomo wakhe usho ukuthi ongakhuluma umlomo kanjani ugcina ukuphila kwakhe. Uyakulonda ukuphila kwakhe ngoba kahambe efafaza izinto ezingasile. Kuyenzeka uhambe utshala ukhula umlomo wakhe. Qhubeka. Okhamisa izindebe zakhe uyakuba nencithakalo. So lowo hamba efafaza izindaba ezingahlangene naye leqhatha abantu uyoba umuntu lowo ngenamsebenzi. Umphefumulo wevila uyafisa. Umphefumulo uyabona ngisho ngithi mina ungaba nezinto engqondweni ziphelele engqondweni ngokuba wenza ilutho
ivila linjalo. ungatholi lutho. Mhm. Kepha imiphefumulo yabakhuthaleyo Yes. iyakhuluphaliswa. Umphefumulo okhulupheleyo iyakhuthalisa futhi lowo owenza kahle uthola ukuthula. Umphefumulo onokuthula okhuluphele akufani nomuntu onosizi. Uyagula lo muntu. Ngiyambona leli ehamba. Uyagula ngaphakathi ukuba usizi liyambulala. Hamba bright usheshe. Olungileyo uyazonda amazwi amanga. Yes. Kepha omubi ubanga amahloni ahlazise. Qhubeka. Ukulunga kuyamlondoloza ondlela yakhe iphelele. Ukulunga yamlondoloza indlela yakhe iqondile. Kepha ububi buyachitha isoni. Ububi buchitha umuntu owenza kabi. Isono vele egcineni lisachitha. uSathane uzachitha usebekela indawo yakhe. So masingabuswa umoya kaSathane, masingabuya umoya wenkohliso, masingabuswa umoya wempakamo nokuzitshela, masibuswe umoya wokuthobeka nokufuna ukufunda nokukhula ngolwazi. Sikhule ukuthi uNkulunkulu usimandla. Ezintweni zonke kumele ukwazi siphilela uNkulunkulu la emhlabeni. Umuntu oqala owadala uAdamu wayephilela uNkulunkulu. uAdamu wesonile wasengena kumoya ukuthi abantu bakholwe izinto abafuna ukukholwa izona, bazakhela izithixo, bazakhela zonke izinto, ubufebe nodlame nomona, lezo zinto zawungcolisa umhlaba. So le emhlabeni umhlaba kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi. Isho njalo incwadi yeLuntuzana yamaHubo sahluko 24 ivesi lokuqala. Njengoba umhlaba kukaNkulunkulu nakho konke okuphakathi, ayikho into engaphuma nayo emhlabeni ngithi eyami, ngithi mhlawumbe ngizomqhwaga uNkulunkulu, akho lutho engalithatha. Konke ngikufice la ngizalwa benginqunu noma sengifa ngihamba ngingaphethe lutho. Ubanquna kusho ukuthi uzongcwatshwa unqunu. Kusho ukuthi akukho okufathele emhlabeni ozophinda nako ethuneni ngaphandle kwezimpahla ezobola nazo ngaphansi kwethuna. Yizo lonto leyo. Izona zona izinto kumele uziqonde lezo ukuthi emhlabeni ufike unqunu nokuhamba kwakho kuyize. Ungafisi ukuthi le emhlabeni ube nezinto wena ozozuza ngendlela engafanele. Ube nenhliziyo ebenomona nomhapho. Yizo lonto leyo. AmaHubo 24:1. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Yizo lonto leyo. Izwe nabakhile kulo. Ayikho into ongathi uyaphila le emhlabeni. Uma ungaphilela uNkulunkulu uphilela uSathane. Angikhathali noma ngabe uthini. Uma ungaphilela uNkulunkulu uphilela uSathane ngoba noma ngabe siphi isenzo esimbi osenzayo sikaSathane. Philela uSathane. So ngaso isikhathi uyacabanga uSathane. Uyenza wenzela uSathane. Uyakhuluma ukhulumela uSathane ngoba yonke into oyenzayo ikhomba bani uSathane. Baningi incwadi ezenzo. So la kuthiwa umntwana mkhulise ngendlela akufanele akhule abe yiyo ukuze bese ekhulile engekaze ayishiye. Umntwana uyakhulisa aqeqeshwe. Kepha isikhathi esiphila kusona manje akusekho ukukhuluma iqiniso emabandleni. Abafundisi bawu-weak, bamaphixiphici. Abazalwane bawu-weak, bamaphixiphici. Bafuna umfundisi ozobayitshela izinto ezokujabulisa amadlebe abo. Kepha izinto abazenzayo zifakazela ubungcwele. Bafaka izivatha zisho ukuthi izivatho zakho. Ngeke ubhange isivatho uthi wena ukhonza uNkulunkulu uJesu phinde ufake isiphandla phinde ushisa impepho akuhlangani. Enza okukodwa ngeke uzokuphoqa. Musu kuba yiphixiphici. Ufuna ukuzovumisa ukuthi amanyala enzeke endlini kaNkulunkulu. Hamba kwenza ungcola kwakho lapha yana. La senza izinto ngokwembali. Angiyena umzalwane ngoba nako ngithi ngifuna abantu bangithande bangibuke kahle. Cha. Angenzela ukubukwa lento mina. Angenzela futhi udumo. Impilo enginikiwe ngakhululwa yona yonke lento lele ngiyiphila. So manje ngiyambonga kanjani uNkulunkulu ngokuthi ngenze kahle phambi kwakhe ngiphinde ngifundise nabanye abantu iqiniso. Lento abantu abamandla abaningi abangalifuni ngoba yini balambile, bafuna imali, bafuna izikhundla, bafuna udumo. Izikhohlakazi abafundisi. Pendukani. Yiloyo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho Ukuthethelela kwezona khona ke niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenyu nesabantwana bethu. esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabisa. Walezela nongamanye amaningi amazwi amaningi wafakaza wathi Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambili. isizukulwane lesi esiphambili, isizukulwane esibolile lesi siphila kusona kugcwele nje amanyala encithakala. So ukuzisindisa kwakho uzaNkulunkulu awuzi kumhlezi. Bese ufika kumhlezi uzokutshela izinto ezifuna uNkulunkulu kuphela.
ngeke ngize ngikukhohlise, ayikho into engayizuza ngokukhohlisa wena. Angifune imali yakho. Umuntu owenza imisebenzi kaNkulunkulu nonikelayo, unikela ngokuba usefika eqinisweni. Awunanginikela ungazili lutho. Ngizonikelela vele amanzi lawa neziwasho namafutha. Uma iqiniso ngeke ninikelele ngoba usibona isidingo. Umuntu wake uyangibhedela ngizomfana omncane kanje mina. Kuba yini ugcwala umoya wemphakamo. So umuntu ofuna ukubhabhadiswa nalowo ophendukayo uyakusithinta kule mininingwane oyibonayo noma oyizwile ngesikhathi imfundiso iqala. Siyambonga uNkulunkulu yena osikhiphile emanyaleni engcithakala besiphila kuona. Singezwa, sidukiseka, sinenzondo, sigcwele wonke umoya obufebe nokudaka utshwala, sibhema, sidla insangu, sihuqa, silalela umculo obhedayo. Sizibona ukuthi sisenze intweni, kepha uNkulunkulu emuhle wafika wasikhipha ngesandla sakhe esiphakemeko. Namhlanje siyafakaza ukuthi uJesu uyaphila. Ukuba impilo asinike yona iyangenza ngiphile. Ezo lonto leyo. So wonke umuntu ofuna ukubhabhadiswa uyakusithinta kule mininingwane oyiboniwe. Umuntu ombuzo mayelana neBhayibheli ukwenza njalo. Siyacela uNkulunkulu aqhubeke asigcine siphinde sibonane ngokuzayo. Cela sifole umkhuleko kulo. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla. Wena wedwa Nkosi uJesu. Wena wedwa lizwi elaphenduka inyama. Likhazimulisa wena uNkulunkulu wethu osemazulwini. Mayenziwe intando yakho. Siyakubonga Baba ukuba wena uyisibane esizile endaweni ezimnyama zomhlaba. Lapho khona besihlezi egudini lethu lokufa, kepha kuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi wafike wakhulula bebethunjiwe ngamandla obumnyama. Wapha abantu bakho ukuphila, yena yedwa ongumqali nomphelelisi wakho konke. Thatha udumo nenkazimulo uNkulunkulu wethu egameni lakhe elihle Nkosi uJesu manje naphakade. Amen. Obani abaphumile? Zobani?